yini letenza nithi amadoda aphuza ayabheda. Yazi ngiyeza lento bethu amadoda aphuzayo ayabheda. Ye lalela ngitshela. Ntombazane, mawufuna ukukhuleka nje emoyeni wakho noma mama wekhaya, mawufuna ukukhuleka nje emoyeni wakho, zama indoda ephuzayo. Indoda ephuzayo inaka into eziningi. Mawuyigaxe nje ngebhodlela lesimiramiro, uyotha kube happy endlini, kube happy, kujatshulwe endlini, kujatshulwe. Hey, lolo hlobo langaphuzi. Hayi, yayototi. Umuntu onothisa yonke into endlini kuba munce ekhaya, ingane mangabe zenza itiye lo muntu ubala ushukela, ubala amanzi, ubala ubisi. Hey, hayi ngikutshela ngovalake, obalaza bale ngisho yonke into ekhona efrijini. Uyabona amaqanda mayebekiwe ehlezi ngetray kanje, uyingane zu3 ekhaya, uthi mayifika aqala emaqandeni, ubani ophohloze 4, uwabona kanjani? Hayi madoda angaphuzi.